아이고. 아이고. Saya lucu kan? Pengen banget. Aspalin. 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 I say I want you to show me a scene. Babe, I change. Babe, see. Linda, escolhe não vela bulupo chutu molga. Babe, wakali zi yo udi si oda impambi. Wakali zi yo kuma wasole impambi iji. Ya kala ya kala sanjula yo. Ya kala ya kala.
Ngathi sesoshawa isikhathi engathi singahlanga yazi. Mina amjahile. Okay. Ngifike yiphi futhi? Ubona senzani? Ithathu. Asabela mfowethu sinike lethi mfowethu
ngiyacela. Ngiyazi masithi uma ngibona umuntu wakho umuntu wami. Hayi, lo phethela inkosi. Sawa namanje sizone